Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Siyaxoxa nje akukho serious. Sine message ephuthumayo kaMthandeni. Njengoba ebonile ukuthi kumasama kwenzakaleni kwi-record of the year sayithola eyethu guys, eyethu sisazochoma futhi ningakhathazeki. Vele into mayilobe ikuphusha ukuthi choma ayikho inkinga, bese sicela bandla abe nomona oright. Umona oright ukuthini akangasiphuci le kanjabulo esithole lapha ya kumasama 30. Sibona ukuthi ikhaya lethu elishasha singene ngento okuthiwa yintsha i-record of the year. Bakwethu nabothi uDisemba useduze, ukubhiyoza kwethu akakapheli. Sihleli lapha ya eyakhe into ukuthi nje elobe lungisa kwi-list kabaziyo bephinde futhi benze into enye ngoba njengamanje kulesi bhiyozisayo eyakhe noLwah sibona ukuthi siyabuyela sakhile laphayana guys, sizinzile ukuzinza kusama South African Music Awards. Indaba inani inomculo yikhaya lethu elisha lela, sicela ngasiphuci lento esiyitholile loya new year loya wenzile. Ngisazohamba ngiyobhekisisa konje khona into ade ngisanda kuyithola nami ukuthi uNew Year kunamakhalenda ahlukene. Ngisafuna ukulandela indaba yamakhalenda, ngiyenzeka ngempela ukuthi usinike lo New Year wangempela ngoba leyo yamzuzu silindile bekusebusuku futhi nayo le award yathi ukuthi into ecokemeke vele ibizwa ngasekugcineni ecokeme ngoba ilesuku isilindiwe, ilesuku siyenza abantu bakhipha amehlo. Sasukuma sama ngeenyawo sangalala kwara past 1 sebufika ubuthongo lobu ngithi hayibo, kodwa yini le yenzekile kwashintsha umoya. Sicela ngasincishe le yanto usho senje njengoba kulonyaka sikhona sinayo sigijima nayo siyohlala sithola ikhaya nina guys. Ama-SMS ethu si-ready uthi phinde besimemeza uthi wenayi igutsha sikhona laphaya, kuthiwe nangu uMahu noMthandeni sebefikile esemesani sesiyobe sibamba icategory labo 150 asikhali. Ukunalokho sisama besicela ukuthi nizivulele i-SMS lani yokuthi sithi siyabonga kinina. South African Music Awards bajabule kakhulu abantu kulento eniyenzile, kwajabula ngisho ama-artist amadala akade besemcimbini nje kunalo moya wenjabulo. Siphuma kwi-trauma esingayazi, unyaka wona uyasiginqa kodwa nje nabuye nasithi ngento emnandi. uMthandeni une-challenge ukuthi sihleli kwisama zizokwanda iy'nkulumo, into eyakhiwe mayefika estage ufika abhimbe. I-challenge yakhe ukuthi siyabuyela kwisama Mthandeni, sicela sibuyisele futhi lana sesiyitholile eyamanje. Kusho ukuthi fanele ebecabanga ilandelayo le eyakhe noMahu iya lapha la siphuma khona, siyophakama futhi kuleya ndawo enye ke guys esikhulumela phansi. Siyafika kwi-top 10 yakukhozi. Ngicela abanye bephume le video ayikho ngapho, ngicela bephume abanye ayikho ngabo le video. Siyafika kwi-top 10 yakukhozi, sizophinde futhi senze njalo, sivote sithembe ukuthi ukhozi likhona into elibukayo ngeso labo lokuba i-radio station ehamba phambili manje bethi luhamba phambili. Kodwa khona into engiyizwayo, khona iruthi entsha, mina bengithi singabheki indawo eyodwa. Ngizwe kunamahlebezi ukuthi angazi umzila unjani, ngiye ngiyizwe leyo language leyo yasematekisini. Bengithi la ulwandle emagagasini sizwe ukuthi kuthiwani. Nakhona into yakhona mayihamba ne-SMS ayikhali kwi-SMS, nangapha kukhozi uma kusewula udaba le-SMS ayikhali kwi-SMS. Kodwa i-challenge yakho uMthandeni akasihlalise kumasama. Sifuna ukubhiyoza ne-South Africa yonke lento esikulo. Sifuna lokhu ukubhiyoza kwethu kuze kuchaphakele ngaphandle, kube yinto ecisho ifane nale yenzeka kwiJerusalem. iJerusalem alizenzela ngaleyanto leya ngoma ye-Master KG. Abantu abayizwa bezwa lo tha Jerusalem badansa abantu. Manje nje unenselelo
inselelo yokuthini akasihlalise kumasama asisaphumi. Futhi-ke singena ngomona o-right one akujabule bonke abantu. Sinalo mhobho lokuthi asijabuleni sonke. South Africa nayo into yenu. Sicela ukubuyela Mthandeni kanjalo. Iy'nkulumo nje zona zikhupha ngoba vele khona into oyenzayo. Phela iy'nkulumo lezi zikhona ngoba vele kuyanyakazwa, kuyahamba. Ngeke kukhulunywe ngento ethule, ngeke kukhulunywe ngento engekho, kukhulunywe ngento ekhona. Record of the year eyethu. Sekuletha ngifuna ukukhuluma kakhulu kodwa nje bese ngisho ukuthi ayicabange lento nayo i-team ukuthi lapha kusama ngoba sesingenile thina sisafuna ukuphuma. Hayi ukuthi thina nje sibhalanse ne-South Africa. Nibonile guys, ngicela nibuyeleni ilapha ku-live niye sekubizwa Mthandeni nibuke ukuthi abantu bebejabule kanjani. Ngisho seku-backstage la sekubuzwa khona. Babafuna bonke bathi wozani nonke, wozani nonke, wozani nizophawula. Cabangani laba bebizwa khona ukuthi bebebaningi bekuthiwa wozani nonke, wozani nisho mina ngiyazi into enjeyani. Hhayi kabi abanye mabehlalile bayelalela kwazi ngoba sekugcineni le video. Hhayi kabi nanokuthi-ke phela kusho nani ukuthi into entshashale manje nawe uyabona nje ukuthi uphiwe into entsha. Fanele kuzwakala ukuthi ujabule. Kunjena-ke kunje. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye.